Yeah, sanibona. Igama ngingusibonelo ngakaPhilisi. Waziwa ngegama lika Mpetuleni. Khona la einkundleni zokuxhumana. Umntaka okumazi ondekelo isakaze siyelo boni kanye nomzukulu waso. Sengisho mina phela. Ngitabuka khona le phansi babanango la engiqhamuka khona endaweni esigodini saseNtinini. Njenge bafowethu sengibuyile futhi with another exciting episode lapho ngizonithululela zona zonke ezimnandi. Ungakhohlwa kubambe lokho ungasali. Ngithi mina la ekhaya. Thina ngithi uyazi ukuthi thina siyilaba abantu bemfundo. Kodwa futhi imfundo yethu siyixuba nobumnandi. Lapho siniphathela khona wonke umuntu azochaza kabanzi ngobuyena nangemfundo yakhe ukuthi uhambela wafika la usela njengamanje. Lana ke namhlanje ngiphathele insizwa yaseMnambithi phansi e150 lensizwa lena abantu abaningi bazoyazi mangiyichaza nje kanje. Kusho ukuthi ke lensizwa le yaqala lapha ngamavideo yenza amavideo njengawo wonke nje umuntu mawusuku uphethe iselula sakho uyidlalela ngeTV yakho wa-editha naye hayibo ehamba nenye inkaba babeyibiza umnotho mangabe ngaqamba manga bakhula ke waze wa-decide ukuthi cha mina sengiyahlabelela manje wabhokoza ihit esiyaziyo ngicabanga ukuthi kwakuyingoma yakhe yokuqala ethi ngiyadlala ithi ninganitsheli uzoyi-introduce yena sobona mfowethu Simbona mfowethu ngiyaphila. Siyavuma Sikhona. mntaka baba ngikubambe ngamabomo angangakuthula njenga geqa onke amagula bengifuna ukuthi bayibonele ukuthi ngikhuluma nobani ngane kwethu ngicela ukubingelele emakhaya utshela abantu ukuthi ubani kwakabani ngoba ngine show ukuthi uZwide akulona igama lakho labazali ngicabanga ukuthi abantu bazofisa ukwazi igama uzaleke kuphi wakhulela laphi njalo njalo. Mina igama lami ngusithabiso ngangimali sibo. Igama likaZwide ngayidecide ukuthi ngiyibize ngalo. Hayi ukuthi igama lomnsizwa ngicabanga ngaze So kusho ukuthi nje awukazi nje wena wabona ukuthi cha ngiyinsizwa kodwa kunompetulweni mhlawumbe ngiyinsizwa impela ke la. Kodwa futhi ayikho insizwa eyelo boni njengathi alifanele ayikho insizwa eyelo. Ngiyadela futhi ithi into ke la awungithatha ungibeke ngoba usukuvezela ukuthi igama likaZwide wayicabangela ukuthi uZwide. Ngiyalithanda leli likaSithabiso ngobe nabazali. USithabiso ke yena ngesingaye esewusithabiso nje emncane ufunde phi wakhulelaphi amabanga akhe aphansi kunyuke njalo njalo. Primary ngayifundela ngakithi emakhaya endawo kuthiwa sesiphini eqede. Primary high school ngayifundela eThekwini endaweni kuthiwa kusemqele eClaremont. Agcina la matric ke awuphasa kuna matric. Acha usho ukuthi ngoba unaso certificate ungafani nami ngoba mina ngine certificate sokuzalwa nje kuphela ngoba sikhona certificate leso futhi cha kukhulu khona lokho la thina ke kuMphehli Wemfundo Foundation kahle hle ilapha engathi ifoundation lapha esisiza khona abantwana abantulayo abanganawo amandla ukuthi bakhokhele bayikhokhele lebona esikoleni okusho ukuthi ke sikhipha amabhazari njalo njalo. Njengoba ukhuluma ngokuthi wagcina katheni uma ngingakuvezela ithuba njengamanje ngithi nje mina ngizothinta laphana nabaphathi bami sithi tobotobo sithi awuveze lana phela umelusi simmoto ume kanjani bese sikuthi gixa bezinge ngebhazari uthi lapho naye offer ngiyibeke etafuleni ngithi naye offer ngithi funda mina manje qhubeka ungabi nothende kuphela amabhinqa akude manje ngizothiwa bano degree banani bese beyishaya iginqike nje. Ngingafunda futhi noma ngingaselula ngalowo ndlela kodwa ngingafunda khona. Kodwa kuselula. Ngicabanga phansi kuthiwa ngibhekana nengoma. Bathi imfundo ayikhulelwe. Uyakubamba lo imfundo njengoba ingakhulelwa nje ukusho ukuthi nawe usengaba nalo ithuba lokuthi ubuyele esikoleni uyofunda. Kodwa angikuqini ngoba ngiyabona le offer yami uyayihlehlisa la.
awuyifuni kahle hle. Kodwa ke mfowethu ngicela ke ngesiqaqe kahle lento. Wafunda eSipheli manga process kwakuyi primary yakho. Waya eClermont eseThekwini eMphehli iseThekwini. Uthando lomculo wesintu ngoba phela uma usufike koClermont ngiyacabanga ukuthi koClermont kuyafana nala eGoli la esikhona nje lapho ekuthiwa khona uma uke wadlala umculo wesintu ubukeka njengebhari into abayisho ukuthi ubukeka njengebhari wempatha awazi ukuthi uyisiqhaza nje kuwe wake wahlangabezana nenamba kanjalo lapho ekuthiwa khona nangu uZulu boy because vele basibiza kanjalo nangu uZulu boy uzoletha lezi zinto zabe esingazizwa. No, ngisake ngadibana nento enjalo from esikoleni. Ngicabanga esikoleni ngalezi yakhathi babembalwa abantu abadlala umaskandi. Kakhulukazi eThekwini bazela amagqomu opiyano nani. So umaskandi babengawujwayele ngalawo ndlela. Kodwa ke ngiyangijabulisa uma ngithatha mhlawumbe ngene ku-TikTok ngithola i-comment yomuntu ongangifunda naye engcono. Okusho ukuthi ke le nto le babe-andamana ngalesa sikhathi iyasebenza manje. Siyasebenza manje kusho ukuthi ke nasesikoleni sebekhona abanye abantwana abayilento le bagcina sebekwazi ukuba-understand. Uyazi wathi abayilento le ngithi uzothi abathatha lento kodwa akunankinga. Ithi into yami ngoba ngiyalandela la ekuthenini kukhona lokho noma ngingenalo igama engalibeka ngani ngokuhlonipheka ngizothi ucwaseka uma ngabe udlala umculo wesintu. Uma ngabe ubuka manje njengoba sesikuleli izinga esikhulu nje ngoba nginokubheka laphana ihit yakho sawubona inhliziyo yami iyenza kahle badlala uScrew nawe uyavela lapho ukubuka Screw uyabona okuyinto emnandi leyo ukuthi hawu kusho ukuthi lento yethu iyasebenza manje kusho ukuthi nathi sesiyingxenye yabaculayo noma sicula umculo wethu thina kodwa nje siyingxenye nathi sesiyabaleka ukuthi uma kuqashwa laphana khona nomaskandi. Ithini into yakho lapho uvo lwakho noma mhlawumbe i-excitement unayo na uma ubona emcimbini weGqomu ukhona nje umaskandi okumele othi nje lo ucula umculo wesintu kodwa futhi uyatholakala nakulaba abanye laba bathi yo man. Njengoba mhlawumbe ukukhuluma ngawukhuphuka lo kwaze kwaba i-trend ipoliti ukukhuphuka lapho Screw. Ngangisho yini lokho ngangikhombisa uku-appreciate noma ukubonga abantu basisha amavidiyo abo abangawujwayela umaskandi futhi ubona ukuthi umaskandi abakwazi but eyami ingoma bakwazile ukuthi ke benze amavidiyo. Bangijabulisa kakhulu lokho nabantu abangawucula isidoda umaskandi bakwazi futhi ukwenza amavidiyo ngosawubona inhliziyo yami okusho ukuthi ke njengoba ngakwazi ukuqala kanje asithembe ukuthi ke kuzoqhubeka kanje nokuzayo kuzophinde futhi kwenzeke lesimo. Ngane yakwethu mbukeli lapha ekhaya imina ngiyayithola phambi kwakho ngicela ukuthi mawubona le video la uyibona khona bese ungenzela kanje uphuthumile lapha na ku-YouTube mangabe ungibona ku-TikTok bofika lapha ku-YouTube bese ufika lapha ku-subscribe uthi Togo uyangizwa ke uthi Togo usubscribe ukuze phela sothi masiposta futhi ukhona ukungibona bese ucindezela ibheli lapha ushare nabangani bakho ukuze mina ngizohlala nawe uhlale nami uyabo kube mnandi nje ngizolokhu ngithululela imfundo ngapha ubumnandi ngapha so futhi nje ngiphethe yonke into uyabonga i2 in 1 mfowethu ngicabanga ukuthi sesixoxile kuningi abantu abaningi ke bayabaza uZwide bayabaza ubuso kunomuntu ozoqalayo namhlanje ukubona uZwide uthi hawu kanti uZwide ilelo bond lena lelo bond ngiyazi manje lapha kula amavidiyo lawana manje uyabona lapho Inkosi yamavidiyo khona nenza lo shunweni uyabona kodwa manje usefuna ukuzwa wena uphimisela noma ukhipha izwi ucula lengoma sizothi ke uzothi uma usangitala phela yona nje kahle bese singena kuye sicela ukuthi umqondo wakho wawukuphi ubhala le ngoma umuzwa wakho ngoba uzwakala njengomuntu ongazi ukuthi wawuhethekile kodwa ke ngisacela nje mfowethu ungithintela lapha inhliziyo yakhe athi halamzi lapha azosabalala ukuthi
asibashaye ngemfu iphindiwe la. Uyabona-ke mina ngithi sawubona Umphehli Wemfundo, mina othatha iy'nqumo manje, mina othatha iy'nqumo la, mina oshoyo ukuthi uyacula la uyabhala. Kwazi kwamnandi ukuba kulesi sihlalo wena mina umaqoqoza oshoyo ukuthi kwenzakala mfowethu. Sebezwile ukuthi nangu Zwide uyena bayalizwa leli iphimbo leli. Ngicabanga ukuthi kulesingili wasebenza wasebenza noMehlabomvu noMafikizolo. uMafikizolo usematheni kakhulu, futhi-ke unokuthinta kuzo lezi iy'ngoma lezi zokwaliwa, uyahamba uyathanda, uyabona. Imuphi umqondo owawukhona kuwe mhla wenza le ngoma? Uyini wawuhethekile noma mhlawumbe kwakwenze njani? Ngoba ngiyakuzwa khona mawuthi inhliziyo yakho uthatha iy'nqumo manje ukuphi hayi lutho no. Kahle kahle nangisengine-experience yomculo. Uzokhumbula ukuthi ngaqala ngenza amavidiyo nje, experience ngisebenza nabaculi, experience nje ngifunda ngibona ukuthi-ke yini into ezongena kubantu, yini into ezongena kubantu. Kahle kahle ngangingahithekanga ngibhala leya ngoma. Wabuka inxeba ngayibukela nje ukuthi-ke impilo nje mhlawumbe nama-ex-ke abuya ngaleso sikhathi leso ngabala ukuthi bona semaningana bona semaningana. So ngakwazi ukuthi-ke mhlawumbe ngikhiphe ingoma ngento enjalo isebenze futhi isebenze. Manje nihlangana kanjani nebandla leli osebenza nalo? Ngoba ngiyacabanga ekuthenini ngifika nje ngiwumuntu obenza amavidiyo, mhlawumbe kuyenzeka ngithi ngizocula, akekho umuntu oyathatha i-serious athi angeke ufike bomlandeli bese uyacula kusasa, uyabo. Bayamukela kanjani igenge noma ibandla leli osebenze nalo kuyisingile? Lathini noma wabona kanjani ukuthi cha ngizodinga lo ngidinge lo, bekhona abaculi abanye ababengangena kodwa wakhetha nje laba babili? Ngingakhetha from start nangiqhubeke noMafikizolo from start. So uMehlabomvu ngangifuna ukufaka nomjikelo. So umjikelo ngoba nenkinga khona, so ushuthi akwakhona besasebenza umqondo bami wasesheshe efika-ke uMehlabomvu simfonela umuntu ongenankinga wafika sasebenza. Phela mina bese ngithi ubias, ngiyabuka ngithi lo usebenzisa ubunambithi, uthela abasemnambithi ngifala abasemnambithi. Hayi ukuthi mhlawumbe yenje nje ngizona nabo kakhulu isikhathi esiningi ngihlezi nginabo ukuthi ethiwa kwasheshe kwabalula ukuthi-ke bangijwayele futhi bangazi. Hayi ngiyantela babukeli lapha emakhaya, ngicela niphuthume futhi niyo-subscribe laphana ku-YouTube channel yethu, nisifollowe laphana ku-Twitter siyatholakala Umphehli Wemfundo Foundation, ku-WhatsApp siyatholakala kuleyo namba, ungangicofoza futhi naso ocingweni siyatholakala. Ungakhuluma nanami-ke futhi mantombazane njengithinte anginankinga, yikho into etheni njengathi mhlawumbe ikhona, niyabona. Kane wethu la ngifuna ukuze ey'ndabeni zemicimbi la emcimbini ume kanjani, njengoba phela siyabona ukuthi nayihithi khona and iyasebenza umhlaba wonke iyathanda. La emcimbini kunjani ukuqasheka? Kukhona lokho okuthola mhlawumbe uthi nawe uyakhothoza la mhlawumbe kulale kudliwe ekhaya ngalo leli iphimbo? Ngiqala ngicome nje ukuthi-ke ngiyabonga kakhulu kula bantu laba bama-lifestyle
bantu lifestyle lesithi kanjalo lezizotshwala. Ngiyabonga kakhulu ngendlela iqiniso abangenzele ngalo lona empilweni yami nje ngiyabonga kakhulu. Khona-ke lapho nalapho ngisashoda kumaskandi mhlawumbe ushuni wethu abawojwayeli ngaleyo ndlela basazi nje ushuni kodwa ngicabanga ukuthi kuhamba kwesikhathi kufanele bajwayele nathi singazo siyacula umaskandi singabantu bamaskandi kusho ukuthi umaskandi longa kumaskandi kusho ukuthi umaskandi usuthe ukukhula umaskandi umnyelo ubiza ukuthi iskandi yani kusho ukuthi lo wase-university lo simanje manje kusho ukuthi lo wethu lo omunye high school manje ngicabanga ukuthi basabambe kuyashona loya ukuthi-ke kusafanele ukuthi kube khona abantu abadala so engikushoyo ukuthi-ke akebe sijwajwayele nathi ukuthi sikhona siyaphila nomfowethu awamazothi ena lento nginokuthanda nje ukuyisho izothi yebo isikhathi mase sifikile noma ungenzani mntaba noma ungenzani noma wamisa umuntu kanje khona uzothi ingaze ngawuthanda umuntu wazi ukuthi ubonile ukumisa kahle kanjani isikhathi sisuke sesifikile okusho ukuthi njengoba bengakafiki okwamanje hlala ethembeni mntaba ngelinye ilanga kuyovela nakubo yebo nganza wethu lapha emakhaya ngithi mina njengoba sikhuluma ngemicimbi nje la ngisho ukuthi uyabona sizohlelo wethu nathi Umphehli Wemfundo Foundation maskandi ntontoni uyabo sifake nje lapha nalapha ngithi mina subscribe lapho khona uzothola yonke information ngathi ukuthi sisenzani nini kodwa umcimbi wona ngiyakuthembisa uzobe ukhona la eJohannesburg uyadlala uyaganga lapho kobe kusimbe ngoba ethola ngisho kahle hayi so sifike ngendololwane awubheka taba ngiyakuzwa uyakhuluma ngemicimbi ukuthi uyaqasheka lapha kuma lifestyle yabo kodwa ke kunokungenamo okuncanyana nje lapha ukuthi awukakafiki kulama festival lanathi ukuthi amakhulu noma isithi mhlawumbe iwona engamele umaskandi into yami lana engifisa ukuyibhekisisa usound wakho noma usound wenu asikabi bikho familiar ngawo sizolokhu sicathulisana ke nje kancane soze sijwayele nje sonke njoba nami kade ngisho ukuthi nathi la ekhaya sizohlela umcimbi ngicabanga ukuthi into efunwa abantu ilento kufanele siyilethe ebantwini ngikholelwa yilokho ekuthenini ngeke usale ngaphandle la ekhaya uma ngabe sesenza lo ushundo uyabona mhlawumbe ke kuzothi mase kuhamba isikhathi ke nesikhathi sikufika kuyobe sekuhlangana ke wonke umuntu uzobe sebona ukuthi cha iyasebenza le genre yenu ewumaskandi kodwa futhi onoyano phakathi futhi yipiano bese kuxuthwa nje nomaskandi kodwa yona iyasebenza mne wethu ngicabanga ukuthi lapho kuzosebenzeka bese into yami ke ithi la thina la ekhaya njoba bengishilo ukuthi thina as Umphehli Wemfundo Foundation sisiza abantwana abantulayo abangathatha entweni sisiza abantwana abayiphumela nje emakhaya uyabona kwadlwana so kuthini okwakuphawula ngemfundo ngoba ngizwile mawukhuluma uthi wahamba wafika kwaThena ngezathu ke ithize mhlawumbe ongafisa ukungidalulela zona ungitshela ukuthi wena kwaphela imali noma nje waboda mina sengiqedile njengabantu nje abasonta nje njengathi abasonte bese umuntu ashesheqeda athi sengaqeda ukusonta mina kuphelile ke lapho nawe noma nawe wafunda wasukuma usufika kwaThena usuthi hayi sekuphelile ke mina sengiqedile luthini uvo lwakho la emfundweni uthini wena lapho uyaququmezela ukufunda kubalulekile lokho mhlawumbe nami ngafunda ngalokuthi kakhulu impilo kanti seduze ngakuthi kakhulu impilo ngakuthi kakhulu ngcono kunalokho engikubona manje so ukube ngafunda kwakulezi zathu ngasenza ukuthi ngingafunda ngalesa sikhathi ngoba bangicabanga ekhaya yini umfana yebo so ngoba kuyini umfana kufanele ngiphume khona uzokwazi ukuthi ekhaya bekwazi ukuphila into nje angeke sisikole and beside kwakhuliswa ugogo ekhulisweni ugogo wayengekho umuntu
Wemfundo ukuthi you are la. Ingakho-ke mina as Umphehli Wemfundo Foundation ngila ngithe kuwe masiqala la uhlelo ngathi mina phela ngakhona ukukhuluma nomphathi ngimtshele ukuthi no mphathi lalela nangu uZwide la uthi ufuna ukuya esikoleni uthini lapho sokukhokhela Mbukela lapha emakhaya ngithi mina ngicela abafowethu ukusubscribe lapha kwi-channel nisherele wonke umuntu nje ningadinwa yimi uma ngabe ungibona ku-TikTok kusho iphuthuma ku-Facebook uma ungibona ku-Facebook iphuthuma ku-YouTube channel labantu ufike ubhale ukuthi Umphehli Wemfundo Foundation uyasithola usilandele uyakhona futhi ukungishayela njengoba ngishilo ukuthi amantombazane bakithi ngitsangangishayela mina ngisho ukuthi ngavailable kodwa mtheni ngingangishayela nganza kwethu sicathulisane laphana emfundweni ukuthi uzohamba ufike la nizokhona ukusizakala nganza kwethu ngoba ekugcineni kunakho konke kufanele sishintshe izwe lethu abantu basithathe serious nathi bakhone ukubona ukuthi indle emnyama iyavuka iyaqhubeka phambili futhi la emsebenzini wakho usuyirekhodile ke imisebenzi isingili ayisengile isimba umgodi nayo lento ekuthiwa imba umgodi njengamanje ngicabanga ukuthi isingile yangonyaka ophelile yakulonyaka uqala kube nephutha lapho njoba ingeyakulonyaka sesilindile ukuzwa phela ukuthi i-album ethinyo ngabe ikhona izinhlelo zokwenza i-album noma nje kukhona obhizi ngakho noma nje usuthi hayi sengiyobona mina ngaleli yalanga ngonyaka lo ozoqala ukuthi kuhamba kufika njengamanje iphumile icover ye-EP izothi i-EP enengoma ezo-5 isihloko se-EP sithi attention futhi namhla ka-22 nje kuyaphuma wona lo wakusasa lokwesonto awu cha kwakuhle lokho kuney'qeshana lapha indlela ke manje esekuthengiseka ngayo umculo ngithi yakhulula qala ukuthi bese ukuthengisa ngama-CD uzothenga i-CD yami ilethele kwamayimayi ilethele kuphi kulezi zokuthengisa lapho umculo laphana luthini uvo lwakho laphana ubona ukusebenzela noma usebenzi kuma kanjani lapho ngakuwena mawubuka nje mina ngisangisebenzela ngiqabula ukuthi kingikhona usho kahle phela ne-million sokuthi ne-million kuyamsebenzela bafowethu ngicabanga ukuthi sekukuningi sesikukhulumile noZwide wanazisa ukuthi ubani wakwabani futhi ke siyabonga ukuthi nihlalile nathi naye futhi sibonga isikhathi sakho ukuthi ube khona wethu sesigoqa nje because kufanele lento yami ibe ziyikhinda amabhuku amafishane sesigoqa athine amazwi akho emntwaneni noma ngithi enganeni esekhaya ebukela njengamanje uZwide ithi mina uZwide ngiyamuzwa uyasho kodwa mina ngisho ngaphezulu kukaZwide kodwa futhi angifuna isikole mina isikole ngeke ngisize ngalutho uyabona nje ngelami ikhono nje uma ngisuka la ngigcina ngihlale njengenhlanzi uyabona ungam-advise uthini umuntu osekhaya obukele wena i-advice yami ngingayisho ukuthi-ke isikole sibalulekile ukuthi kufundwe ingoma nje sezindaba za-online bazokwazi abantu ukuthi bafunde inzima leya nto akudlalwa lendaba za-online ukufunda leya nto so into ebalulekile nje isikole bafethu sibalulekile kakhulu khona uzokwazi ukuthi ezinye izinto uzenzele uyibambele njengoba manje umuntu siyabonga ukuba nani namhlanje mina igama lami uZwide ku-TikTok ngitholakala ngoZwide 150 ku-Facebook uZwide Inkosi Yamavideo SA ku-YouTube uZwide wenhliziyo yami sisana leyo ngoma kuphela eyoshawa 7 million for ama-bookings bafowethu ngiyatholakala kwinamba ethi 081 77 49 47 1 ngiyabonga kakhulu uzukhuluma nesingisi phela ngizwana nomculo ngasikhuluma isingisi luze liphele uhlelo ungashongo ukuthi because melo umuntu lathi because isikole sibalulekile ngoba because phela
nami lokho ekubambile bafowethu asibonge kakhulu nje mfowethu ngibonga isikhathi sakho ngicela uphinde futhi ungilandele futhi kwenye episode elandelayo nozakwethu ukhona la ngilokhu nisifollow manje nathi sonifollow nisifollow kube yiyo ama-follow manje yabona igama ngingusibonelo wabaphilisi okamazondo Ntwana shapu-ke baba Sikhatsho siyabonga Zwide ukuthi wenze kahle wafika la wazochaza imfundo and siyabonga ukuthi amagalelo akhe emculweni akhona siyabonga ukuthi futhi umaskanda niyawenza ukuthi uevolve yabona ngoba ayikho into ebaleke njengaleyo isizwe esingafundisi abantu baso abantwana baso abasakhulayo sifane sizwe sifile so nala kumaskandi ukuthi nina niyabukela kwabadala kodwa futhi niphinde nifake lawo maspice enu niye phambili siyabonga namazwi akho ukukhuthaza abantwana abasafundayo abasakhulayo ukuthi beze emfundweni nakuba wena unqabile ngoba hayi unikiwe amathuba impela ngwazile umbhexeshi wethu ekubhizi kunike ethi uyakunika unqabe ethi uyakunika unqabe ukukhuthuza lezo sengiright hayi lukileka kunankiya kodwa siyabonga nje ukuthi uyabasekela abantwana abancane uyabakhuthaza ukuthi abeze emfundweni siyabonga bhuti siyabonga nasi isipho sakho esikhupha sona njengomphehli wemfundo sithi nje uNkulunkulu akubusise uqhubeke ushaya amahithi uqhubeke ushaya abanye inhliziyo yami angazi silindele ipeace yezo sifuna ukuza ukuthi phetheni hayi siyabonga kakhulu nami ngesipho yes EP sando sama hit kula ma hit kuphela siyabonga baba